Okay. Sibingelele babukeli. Ngiya ngaveza eqala ukuthi ngizokhuluma ukuthi ejele abantu baba mhlambe ujele nesiboshwa ukuthi bahlukumezana kanjani begcine bebe izitha. Mina ngiyisiboshwa kuthi ugwayi insango ayingeni ejele. Kusho bani umthetho kahle akusho ujele ngifuna lento inizwe kahle akuyena ujele osho njalo ujele ufundisiwe watshelwa wathiwa wena uzotshela lo muntu omgada lapho ukuthi ayingeni insango ejele no cellphone ngaphakathi ejele no sex ngaphakathi ejele. So uyabona ukuthi ujele ngoba efike wena ungena nojele ezokusebenza anizona izitha niyazwana kahle ngoba umuntu wake nomnyama lo. So mayise fika sekuthi wena ufuna insango ethena ayingeni insango seniyaqala niba izitha. And wena ukhumbula ukuthi uboshiwe. Mina ngizogada wena ngiboshiwe. Kufanele nami ngikhave ngikhombise la ngisebenza khona ukuthi igalo lami emsebenzini lingakanani. Neutralize isimo ejele ngiyongikada iboshwa. So ngigada kanjani iboshwa? Kufanele nami ngikhombise umthetho lo abangifundise wona ukuthi ngiubuyisele emuva ngikhombise ukuthi ngiyawenza. Ngizowenza ukuthi wena ungijikele ube isitha sami ububoshiwe singazwani. Ngoba ngithi mina insango ayingeni. Wena ufuna ukuyifaka ngenkani ngiyakubamba. Mawucabanga kuzokwenzakalani. Wena utsheniwe futhi ngomthetho okay uma wangena la ejele wabanjwa nento inyanga engaka. Wabanjwa nokuthi unyaka emngaka. Usuyazazi igwebo zonke into la. Uma ubanjwe necharge, ubanjwe nefone, ubanjwe nani 6 months. Uma wabanjwa weqa u3 years noma u1 year. Uyayibona? So ulo ujele na uzokutshela ngante nawe uyazi otshenwe yona. So uyabona ukuthi manje seniyajika nina seniyizitha. Yabo? Okay ke wena usuyamkhombisa kujele ukuthi uhlaniphe kakhulu ngoba phela vele thina ngoba siboshiwe. Kuyenzeka ukuthi sihlakaniphe ehlule umuntu ngoba lo muntu olapha akaze boshwe la muntu lo. Most of the time abantu abasebenza ngaphansi kwe-state basuke bafunakala umuntu one criminal record. So akanayo clue mayelana nesiboshwa. Ngoba mina futhi kuya ngami ngabe ngithi mhlawumbe beke bethatha abantu ababoshiwe ejele. Bemixwe nje cha lo akake faka esebenze under uhulumeni mhlawumbe kwa SAPS mhlawumbe kwa correctional. Beke beplanto nje laba bantu ngokuhlukana kwabo. Ngiyakutshela umthetho ejele khona into engancipha ejele. Khona izinto engahamba bayiphele zokuhlukumezeka kweboshwa nokwanda kakhulu kufa kweboshwa ejele. Ngoba mina vele ngizokutshela ilanguage eyi1 mina sokhuluma ilanguage eyi1. Yeah, and ngiyakwazi ukuthi ufunani wena. Noma kuthiwa ngiyaweqa umthetho kodwa ngizoweqa ngokuthi ngenze lento oyifunayo ngendlela ukuthi akunakuhlukumezeka komunye umuntu okhona. Yabo? For example, kunendoda bathi bani uTrinity. La ndoda nayo iphuma ejele evusi. Ngicela suke ifaka le ndaba. Uphuma ejele lo mfo beganga eshama heist, ama-money heist everything. Wacatha lezi zinto ngapha koGoli. Lo mthetho wagcina enqamuke imino kanje esandleni sakwa right. Imfishane imino yakhe ngamanye amazwi kwasala isithupha kuphela. Lo mfo uvelile endaweni eningi eveza ubugebengu bekwenza ekhuluma nangejele everything. But lo muntu mfethu uyazi ukuthi njengamanje ngimbone kwa News 24. Ehlezi angazi uyini lo muntu uyiminister yani angazi noma kodwa kwaza kwa crime kwa SAPS. Ulapho la muntu usesikhundleni esiphezulu not only i-province I think South Africa yonke bese kuzoba uyena lo mjida lo oyisiboshwa owayeshaya ama-heist. So manje bafuna ukuneutralize isimo sama-heist ukuthi izinga lawo lingenyuki kunalokho fanele belehle. Bafuna umqondo manje womuntu okwawenza ama-heist nokawaboshwa ukuthi yini yenza ukuthi ama-heist mabewenze ephumelele benze njani. Lo mfolo ya News 24. News 24 kukhulunywa ngejele. Kukhulunywa ngezinto ezenzeke eSouth Africa noma izwe lonke jikelele. So kodwa la mfo kube nalawo ma-minute ukuthi bekhulume naye echaza ukuthi why benza ama-money heist baphumela kanjani. Umphathi lo bekhona lo ngapha kwa SAPS wathola information. Wase lo obeyintatheli wabuza ukuthi njengoba ke ninezi information kanje nizomenze njani. Wasethi iphoyilo lo ngapha kwezomthetho wathi cha lo khona indawo fanele ayithole ezolekelela kuphi thina as abantu bomthetho.
ukuthi sinciphise lento leyo ukuthi abantu bebambe imoto zemali amabhenki ngoba lo une-information wayiveza futhi information ukuthi i-lack of equipment yokusebenza kwamaphoyisa insiza kusebenza angazi ukuthi wayikhuluma ngazi but wakubhanqa nje konke kanjalo ukuthi abanazo zonke as much as beyidinga labantu thina futhi siba nomuntu ophakathi lapho osebenza kumaphoyiseni osebenza kanye nathi singaphandle ukuze senze njani sikwazi ukushaya imali so lento engizama ukuyisho ukuthi ke lo mfongo banabeboshe kodwa yabona usebemtholile manje umuntu okuyena nosezobachazela sho lo muntu ufanele asebenze kulamaphoyisa ayimele kusho ukuthi lawa nje adila nabantu manginama shootout khona afuna yena usezoba khona hayi ukuthi uyophatha isibhamu mhlawumbe uzowanikeza umqondo mhlawumbe uzowafunda mhlawumbe uzoba neclass I don't know but nami sengizama ukuthi mangathi uhulumeni naye wenza njalo mhlawumbe la ethathe mhlawumbe la umkojele lapha ethathe zona ibosho khona ibosho equalified mfethu efundile ethathe zona mhlawumbe eyifake nazo ebalansise not ukuthi efake bona bonke nokuthi nibona but vele umuntu wabo bemthathe bemqashe esebenze efundise naye noma efundise ojele ngoba kuyenzeka ingane lapho between 21 ujele ayazi lutho ngesibosho mhlawumbe ifundile 21 years uzokuthiwa ingane ifile ejele kodwa biyosebenza ujele isibosho siyasibulale ujele ngiyakhona lapho but uthola ukuthi ingane mfethu ayazi but umuntu ongaphandle ophuma khona ejele unolwazi angayitshela lengane noma ikuphasile ukuthi ngaba ujele but ephinde i-add information ukuthi njena sizigebengu senza nje ngaphakathi ejele uyabona ukuthi kungabalance yeah okay so ngifuna isitha isiboshwa nojele kuqala lapho ukuthi ethi lo insanga yangeletha ingeni ethi lo nimpatha mina ngiyona impatha umuntu oyimpatha ubani ujele umuntu ohlakaniphile ubani nathi ushaya umthetho indawo yakhe lo sejele isiboshwa sigcina iboshwa mfethu seyihlukumezeka uma ngingangena isiboshwa vusilana namhlanje singena sazilutho ngejele kodwa sizokuthwala ubunzima balezi ibosha ezihlupha every day ejele ngoba ujele usetreater ilento le izonke iboshwa ngecala lesibosha esi1 yeah uyabona uma ngakuthiwa ubuze manje ukuthi edoksini wayi mogqoka amateki eintambo amateki thotha neintambo noma all star beyikhipha intambo nginesho ukukhona isibosha sodwa sabulala umuntu ngentambo noma sayiheka ngiyacabangela kwase kuthiwa nomo angithi uyabona ukuthi bonke laba bantu sebefela izono zomuntu oyi1 so abayibalansise that's why ngithi umthetho siphila ngaba kuona wakulelizwe ngoba uba lelizwe ngabe lonto iyabuka ihlandla ukuthi idalwe yini so isiboshwa yikho la sihamba khona sifike sigcine sifuna ukukhombisa ujele manje kule ndawo eyami ngani ngokuhlakanipha vele iboshwa ziningi ujele mhlawumbe babili bathathu ngaleso sikhathi noma kule section leyo mhlawumbe bawo 4 5 iboshwa zi more than 100 ejele ngokwezindlu mase ihlangene kwiBanet Plus so bagcine lezi iboshwa seziphanisha ojele sebephanisha lezi iboshwa ngayo yonke indlela yomuntu oyi1 noma babili kweze ibosha bebehlukumeza ngayo beyivala ukuthi ingaphindi yenzeke uyabo mina ngazi ukuthi ejele sengiyahlukumezeka mhlawumbe ngizosheshe futhi ngiphumele ejele sengiyahlukumezeka uyabona ukuthi mina manje senginani isiboshwa ujele sengiyamnyanya manje ngimnyanyiswa yini ngokuthi uwenza into mina ejele ngingezelanga ukuzoyenza uyabo uma insanga futhi ingangena ejele isiboshwa sizokunyanya ujele ngoba yini insanga ingena and ejele into eningi ejele ngasho ejele yenza ukuthi ijele libe right ugwayi insanga okunye ngiyakubona okunye nokunye kodwa into oqala nje izijele shathola ihlupha kangakanani kodwa makathiwa wena nje umphathi wejele vele utshontsha insanga nje 25 aba u5 uvele uphi iboshwa mhlawumbe ngakwamaselo ungabona ulaka khona lokho ngehlela phansi umuntu ebhema ugwayi wakhe lungehlula kaliphela so uyabonga lesi sikhathi iboshwa ziphakama ejele kunesigaba la kuthiwa khona phakama ngephoyisa mhlawumbe iphoyisa uthi uyaphakama ngalo ulishaye lifi yabo uma lifi iphoyisa uyabona ukuthi sekuba manje sitha sephoyisa koFadela sekuyisiboshwa akuthi uyabona ukuthi manje uFadela usenenkinga nesiboshwa ubulala uza kwapha yabo vele isiboshwa sinandaba ngiboshiwe ngasejele ngenza komuntu oboshwe life sentence wazi ukuthi ngeke aphinde ephuma ejele usethi ngoba ngakuveza igwebo ukuthi life sentence kuyenzeka umuntu ephuma ukuthi ugwethu life sentence ngakho uyaphuma Thokulo umuntu akanayo into wazi makuthiwa life akusaphinde ngiphume ngisho ngabulala abantu abawu10 ngosuku wazi vele kuyafana ngisaphuma ejele uyadestroy nje ufuna lento ukuthi ezizwe ngathi ungaphandle yabo so vele uma ujele sekuthola ukuthi leso simo makwakuyazi noma kwakubamba nje uzokushaya indawo lokuthi wena uvuka ugcine kuthiwa umuntu ushonile ayisagcinike lento lapha ejele phakathi evusi siyaphuma manje yangaphandle iyothinta umzali wesiboshwa
iyothinta umzali kaJele. Akuthi uyabona ukuthi ilento iqalephi, iqale kubantu ababili baba izitha. Iyaphumela ngaphandle. Nami manje umuntu okubulawe ingane yakhe kade iujele uzothi abantu ababoshiwe abanyanya. Uyabona? Nami ngizothi ojele ngiyabanyanya ngoba bashaye umfowethu ngani ngoba uyi26 nami ngiyi26 ngenza isibonelo. Bashaye umfowethu ngiyabanyanya ojele. Angisabuki mina ukuthi umfowethu naye ebezama ukusebenza. Kwangasebenzeka watholakala necala bamdiscipline. Akuthi uyabona ukuthi manje sesixabana kanjani. Into nje siphumele ngaphandle. Abantu baluza amalungu omndeni. Baluza amalungu omndeni. Ujele akasekho ushonile. Isiboshwe nayo kwezinye indawo asekho ushonile. Bayafika abantu bazofuna ukuthi hayi lo ugwazwe yini iziboshwe washona. Mhlawumbe futhi benza indlela yokuthi uyazi ukuthi ujele uyakwazi ukuthi ebe nomngane nesiboshwe. Uzwe kahle. Uyakwazi ukuba nomngane nesiboshwe kanjani? Isiboshwe sinezwe into esifunayo esitshontshela. Kwayi into zokugcoba sithengele nje everything. Uthenga iprotection kahle. Ukuthi fanele uma noma yini yenzakala angithi iziboshwe ziyakhuluma zodwa isebenzi ukuthi khona ujele ongagcwali. Fanele simshaye. Usekhulumela ukuthi makuya ukuthi khona ujele kuthiwa uyena ke manje. Lo sheshe zomtshela lalela ndoda bazokushaya namhlanje. Wena bhasapha check into yakhe isikhathi songuthi noma nje ngalusuku awuqhele. Bhasapha noma ushintsha ukwenza. Akuthi yabona ukuthi lo siboshwe seumngani naso. Sebeyathengana. Yonke into senza uma futhi lo lesi siboshwe lesi lo ujele esitshena ukuthi la lo muntu lo ngicela ungisusela yena. Ngicela nje umsusi ngendlela yakho ngikwazi. Sizoyishintsha thina lonto la. Vele nawe wazi ujele nabafowenu nathi nisebenza niyakwazi ukwenza ubugebengu ngoba vele labantu imlanda lento ukuthi baboshiwe abanaseli. Kanti abantu banoseli abantu laba. Yabona lo muntu mayeze kukhombisa unecala engaphathi ecindezelekile okusho ukuthi lo muntu likhona lento akayishona. Ngoba ungaphathi ongaphandle nazo zonke indlela zokuvika icala. Lo muntu akanandlela zokuvika icala kodwa ukhuluma into ngomuntu enjalo. So it's webhayike isiboshwa nojele bengazwani. Yabo baxabana bebangintengeko. So izinto ekanjalo ziyenzeka. Ziyenzeka kwangempela ijele ulibone linjena nje uze umuntu uza kuthiwa hayi ubani uyalinyanya lokho. Ucorrectional mfethu usebenza kahle sometimes. Kuyilabo bantu nje aba corrupt. Yeah. Ngiyebo ngoba ngiveze iqotsha akekho umuntu ongaba perfect. Correctional na ugcina ushintsha indlela yokusebenza. Ushintshwa yithi thina esuke siboshiwe. Sidemand izinto, sifuna izinto zenzeke ngendlela yathi ngesikhathi sethu. Uyayibona? So ngiyadlula nje lapho ukuveza ukuthi isiboshwa nojele bagcina bebe izitha kanjani. Iziboshwa gcina sehlukumezeka ke amajele nokuthi kufanele bethola izinto efanele zikhishwe ijele basayitholi bayiphanisha kuphanisheka wonke umuntu nongekho kulonto le. Phanisheka abantu most of the time abantu abaqala ukuphanisheka abantu abazi inombolo. Uthini ucorrectional abantu abangazi inombolo? Vele ucorrectional kahle lapho wazi lezangane ezandawonye akekho umuntu oshaya inombolo. Wazi bonke labantu abalapha ejele ngithi ejele kahle inombolo ayivumelekile ngokomthetho wa correctional. No correctional wazi lokho awusaxoxi nojele basanakho lokuthi no nathi ake sivese raise lapha phezulu kubantu abasiphethe ukuthi ejele ngisho nje umthetho awushaya la abantu bayakwazi ukuyishayela endlini zabo ngoba ujele kangena endlini yesiboshwa mase beyolala bawushaya umthetho lapha laba sebehlangane khona ujele akahambe lalela ukuthi bakhuluma abathini bayikhulumela ngokwenombolo yabo beze ngendlela ngamajuthi enombolo yabo yabo. So kodwa ucorrectional wazi ukuthi lapho umthetho awushaya so bonke labantu babeze iphutha nje ukuthi isisebenzi noma kusona isisebenzi safanele befane ngoba nowathi umthetho awungashaya ejele. Kodwa makuthi uyakwazi lokho how about lo muntu ongawushaya mfethu umthetho oqala ukuboshwa olindele ukuthi yena uzotshenwa la ejele ukuthi kwenzakalani. Wena umtsheli umuntu kunalokho uyamhluphekisa ngenxa ukuthi laba abashaya umthetho bakhona yibona abaqale le nto le fanele ayijezele kanye lapho. Uhulumeni fanele ibheke yonke le nto le. Siyabonga.